uKristu uyinkosi. uKristu uyinkosi. Kunje kwenze bani? Kunje kwenze bani? Kwenze bani? Aybo! Kwenze bani? Kwenze bani? Kwenze bani? Aybo! Kwenze bani? Hayi, bengithi ngizokwenza enye into, ngiyabona hayi nikhathele. uKristu uyinkosi. So baba nethimba lonke mhlamba ngingadli isikhathi ngoba khona uzobingelela kahle babudini nebandla likaNkuluNkulu sizolontsha kodwa ke bakhona abanikazi bomsebenzi mhlambe anginikeze bona umsebenzi wabo bese siyithatha from there. Angibingelele usobaba ubabudini umsamo wonke nebandla ngoba ngimlana ngithunywe ithimba elihlele ianniversary yeDiocese of Zululand. iDiocese izobonga iminyaka e155 eyaqala ngomhla ka8 May 1870. Wahamba nathi, oh wahamba nathi, oh wahamba nathi, siyabonga, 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 mayezulu, siyabonga Jesu. Siyabonga, oh wahamba nathi, oh wahamba nathi, oh wahamba nathi. Haya kahambe nathi bazalwane. Mntana mangayibona ngathi ucula yedwa akaperform uculela thinto uhamba nathi oza ukaqedi. Oza nyoka. uNkulunkulu uhambe nathi. Hallelujah. 155 years. Woza nyoka wahamba nathi. Hallelujah. Siyabonga bazalwane uJesu sehambe nathi. Sechazile kumntwana uNkulunkulu asibizele kona nesizokwenza. Basaqhubeka abanikazi bomcimbi. Ngibingelela usobaba no babudini. Ibandla lonke likhona namhlanje. Ababishopi beDiocese lethu. Thomas Wilkinson 1870 to 1875. Douglas Mackenzie 1880 to 1890. William Carter 1891 to 1902. Wilmot Vivian 1903 to 1929. Charles Alien 1930 to 1935. Albert Lee 1936 to 1946. Eric Chap
1946 to 1957. Joseph Savage, 1958 to 1966. Hamilton Zulu, 1966 to 1975. Bekisisa Zulu, 1975 to 1993. Peter Haka, 1993 to 1997. Anotin Mdletshe, 1997 to 2004. Dino Gabriel, 2005 to 2015. Monument Makanya, 2016 to 2019. Vigindu Mculane is our current bishop. Thank you. Izandla ezinkulu bazalwane, uNkulunkulu ehamba nathi. Nampa osobaba abasihole kwaze kwala. Siyabonga Mabuza. Ngizingane it our current bishop Mabuza. Uyangena ku 1870. So seyincwadini soba. Inkosi mayinibusise. Sibingelela bonke abahlonishwayo batakwethu umuntu angadli isikhathi senu. I'm so glad namhlanje family day sheshe yaphuma. Ngathi sisiqedwe siphelile ngomthetho. Hallelujah. Ngiyazoba buhlale esabi indaba esikhathi singadliwa ke udlamini. Sizolontsha batakwethu. Sizophakamisa amandla kaNkuluNkulu sebeshilo abantwana bami. Silida usisila kwaZulu. Akusona isikhathi esincane 155 years. Silificile. Kufanele idawuse silimbonga uNkulunkulu. Hallelujah. Sike sacabanga ukuthi hayi namhlanje ke si celebrate sidawuse sasine siyobe siyamrobha uNkulunkulu. Ngoba kufanele sibonge bazalwane. Kukhona umlando omuhle esisazowuzwa okhuluma ngohambo lwedawusisi. Inkosi mayinibusise. Ningakhathazeki not today. Ngakho ke asikwazi ukuthi into engaka bese sivele sithi kwapho sithi siyayenza siyaqeda cha sizoyinika ithuba uchazile ubaba uDini. Ekulontsheni kwethu sicela ukuthi unyaka wonke from 8 May ka 2025 to umhlaka proposed date to umhlaka 3 May idawusi zilithi nje siyabonga Nkosi. So uhambe nathi sizokwenza kama celebration. There will be series of celebrations azobenzeka throughout this year. Kulesi sikhathi engisishoyo azomenyezelwa amanye. Please bazalwane siyacela uma kune event let us own it. It is our own. One of the major events esifuna ukwenza successfully sifuna ukushaya into yeGaladina. Niyezwa nonto bazalwane? Nemzila utheni umfundisi uDlamini? Uthi sifuna ukushaya into bafana, into ezongena emlandweni nje hey be celebrator. Wow. So ke uwawu wethu kuyokwenziwa yini? Sizomemezela ke ikhathi iqhubeka. Kodwa kakhulu sifisa ukucela bazalwane ukuthi let us celebrate this. Ema perishini have events. Ni celebrate lo 155. Invite us. Nani ningasasimemanga wenzeni ke kodwa ke nilitshela idawusi ukuthi hayi sesenzile bafana sikanye nani emkhulekweni yethu nokubonga kwethu. Parishes, archdeaconries, organizations siyacela bazalwane asiu celebrate ndawonye 155. Yenzani event ye celebration. Kunjani lokho? Si nalezi impahlo seselezinye ngathi nabothi ngi right kanjani kune cap 155 years yasho na ama t-shirt siwafakile. There's some good stuff lapha nokuhle ma water bottles kukhona shamanzi kukhona ama bookmarker zonke lezi zinto ezithi idawusi zilibonga uNkulunkulu ngo155 zilapha yangemuva. Inhloso yethu ukuthi sibabaza uNkulunkulu ngaleminyaka kodwa at the same time
kudinga baphela kube khona sikufakayo ukufukula lo msebenzi wedawusiso wenziwayo. Kuyezwakala ngane zakwethu endlini, ningaba kwethu endlini. Ngakho ke siyacela bazalwane si contribute ngokuthenga lezi impahla sizoyisebenzisa. Ngama Fridays kunesicelo esithi asebenzise lezi zinto lapho khona iba umsheshi wakwaZulu. Maku Friday from now on. Maku Friday put on your caps, t-shirts, whatever ezobisho ukuthi siya celebrate. Sitheke igama la Friday #155th anniversary Friday. Kusho ukuthi nje umsheshi wakwaZulu ngo Friday put on izinto zakho ushuthe. Wenze show ukuthi uyashoot noma ngabe usespa noma useShoprite noma yenza show ukuthi wenze njani. Mase ushuthile thumela isithombe eDawusisini. Hallelujah. Lalelani ke, lalelani. Khona uzoloku vela njalo. Either unabangani bakho nigqoke noma ni guild ethile gqokani kulo Friday nishuthe ndawonye emanthana kwenze nje kwemnandi uyabona. Kwesisikhathi nje mina nje nizongibona cishe bakaningi qoqa ifamily yami ozamkami ozani ingane zami sithi phahla sithumele eDawusisini. So shooter siyifamily, friends, colleagues, organizations manigqoke nje impahla zini hayi ningasilethele ningagqokile kanje. Siyazwana bazalwane. Nese kahle kodwa uDlamini unikelweni imic uDlamini abomnika umfundisi imic akaqedi. So ke #155th anniversary Friday. Siyacela ke bazalwane manikwenze lokho nje niyobe niyenzile le celebration yethu yahamba. Kune appeal kaSobaba. Bazalwane uyazi uma ucabanga lento ngathi uSobaba ucele nje aphile encane. Kodwa ke it speaks to the day. uSobaba ucela ukuthi kodwa usazosibhalela incwadi ukucelebrate kwethu lo 155 kucela ukuthi umzalwane nomzalwane ongumsheshi kwaZulu mawubhabhadisiwe nje ungumsheshi kwaZulu ake sibonge uthi nje unyaka yirandi kusho ukuthi njengoba sithi 155 awubala amaranda 155 enza malini kusho ukuthi nje ngonyaka 1 rand othi nje awuye 1 iDawusis laba khona faka 1 rand ye 2 yaba khona niyakuzwa lokho hawo sibonke uNkulunkulu ngeRand senzokhala ke njalo hayi iDawusis ifuna imali njalo 155 rand batakwethu oyi appeal ukuthi nje siyabonga Nkosi sewuhambe nathi for 155 years incane hawu yazi yancane ake sithi ke kulungile ngoba angithi omunye uzothi nginoseyakhula uthi mhlawumbe kulungileke kodwa ke u155 rand uyi minimum uyakwazi ukuya ngaphezulu how I wish ukuze singazoluza momentum yimi nje ngicabanga ukuze singazoluza momentum kodwa phela mhlambe nami I'm standing with correction uma ngithi angithi 155 mangithi ngithi mo ngifaka omunye u155 uyayibona khona izohamba kahle ingawulahli lo 155 kulungile ke noma nga-add ishumi kodwa ke minimum 155 rand senze njani ke batakwethu uzozihambisela lomnikelo kanjani kunamakhadi esizowathola ane account esifaka kuyo you don't need to put your name you just put your parish name all right masu usunikelile lo 155 usuya ke eparishin uthabakubhale sesenzela ama states ukwazi ukuthi ama parish asebenze kanjani sizowa announce ngosuku olukhulu asinayo imkomelo this time asinayo imkomelo emoto this time but we will see ukuthi I contribution yethu
ama parish azinikele kangakanani ukwenza lokho. Uma singezwa kahle lokho engikuchazayo mhlambe kuningi, just have time usibuze lapha etafuleni mawungezwa kahle, kodwa nje umnikelo 155 rand uyazinikelela as an individual direct to the account elapha ya esizoyinikezwa sizolokhu sifaka nasema parishini, so that nizokwazi ukuthi ufakwaphi 155. Uma ungeke ukwazi ukwenza lokho ngalendlela esisho ngayo yo cishe ngathi OFET OEFT kwathintini lezinto indlela esinike esiyenza ngazo imali, ngicathi uyakwazi futhi ukuthi uyise eparishini bakuhambisele, kodwa ningisize mhlambe angani confuse ngikuyeke lokho ngoba nizosuke nifake kumashezi adideke usine. Asithathe ngokuthi umuntu uyazenzela, asime lapho kuloko kushiwo. So ke umuntu uyazenzela lo 155 rand ohambisana nokugubha kwethu. Sigcina ke ngomhla ka 31 August. Siyacela bazalwane ukusuka manje sifaka labo 155 size sifike kumhla ka 31 August. Ungafaka as many as you like. Uthi nje Nkosi ngiyabonga ngediocese owangenza ngaba ingcenye yalo. Ama prize ke sizowathola lapha yana, ngazi noma mhlawumbe usihlalo nizowasho bowathola phezulu. Mhlambe let me not waste your time. Ama prize ezinto ezidayiswayo sizowathola masifika lapha yana phezulu. uNkulunkulu anibusise nonke egameni lika Jesu. Angazi i-team ke bazalwane angisayi introduceanga ngenza ububhinqa bami. Ngwasenquthu. Hallelujah. Ngwasenquthu. Hallelujah. Ukube kuya ngami nje bese ngizoshaya ezale enquthu. Ithi halala. Sithi la. All right, ngifuna unibamba. Okay. Usihlalo wethu ubaba uMashaba. Namkhumbula ubaba Mashaba esithengele imoto siyidiocese. Wayithi fu phambi kwethu. Baba Mashaba uyena osiholayo. Baba Mashaba besithimba ubaba uNgubane ngale bese kuba usisi wethu Sine eDawson office. Ama ambassadors ethu la amancane kulomsebenzi bese kuba umama uHadebe kamavuso cishe ngathi ubaba uNdu bese kuba iphathi iphakade labantwana. Cha basho ngoba emfishane hayi abantwana laba abanye uNdu bese kuba ngapha ubaba uMkhize ongu-DS wethu. Yilo ke ithimbe lisidrivela lo msebenzi. Let us support umsebenzi kaNkuluNkulu. Inkosi nibusise. Ake nisi ngoba siniculele singena ake nisiphi ingoma sesiphuma basihola abantu abami sesiphakama so baba noma babudini siyabonga. Awusiphi ingoma? Umnyango wezulu wehlela emhlambeni selizokhala impilo usemhlanganeze uJesu semnyango wezulu wehlela emhlabeni selizokhala uJesu semnyango wehlela emhlabeni selizokhala uJesu semnyango wehlela emhlabeni selizokhala akuzwakalanga kodwa kahle ake siphinde sinyakaze sithi usemnyango awu bafowethu
Shono ubani lo kadesho awusho mjisa kodwa uzosho Kusemnyango wezulu wehlela emhlabeni salizokhala uJesu usemnyango wezulu wehlela salizokhala ikulomo uJesu usemnyango awubazalwane yini salizokhala ikulomo uJesu 150 years. Ikulomo. Uchuso baba singa sankani. Sen sokhali ikulomo. Yini. Abantu bazalwane. Seni sokhala ikulomo. uJesu usemnyango wezulu wehlela emhlabeni selizokhala ikulomo simhlangabeza chapter ni lapana kwigazebo please. Ulamba. Hayi. Uzalo kama ngaphakathi amani ngemuva. Hallelujah. Singakasikike lapha ngiyafuna ukukhuleka okuthunywa bebaba silalele ngesikhathi leli dawo sisiqeda 100 years kwenziwa inkonzo le ndawo esihlangana kuyo nje yaqala lapha so sesi-ede omunye u-55 years onebusiso enkulu kwimishini yebandla ngicela ukwenza iprayer-ke ngenxa yalokho. Let us pray. Almighty Father, you have made of one blood all the peoples of the earth and sent your blessed Son to preach peace to those who are far off
and those who are near. Grant that people everywhere may seek after you and find you. Bring the nations into your fold. Pour out your Spirit upon all flesh and hasten the coming of your kingdom. Through Jesus Christ our Lord. Amen. Amen.